Siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nakuleli thuba leli asinikeza lona. uNkulunkulu siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much for tuning in. I'm your host ST Dlamini. Siyabonga kakhulu, siyathobeka. Sibona umusa, sivala amehlo sibona umusa kaNkulunkulu, sivuna amehlo sibona umusa kaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu siyambonga kakhulu bazalwane bami. Kuhleze kuyintokozo ukuthi sibe nani ngalolu hlobo uNkulunkulu asihlanganisa ngalendlela. Siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu ke akanifihle anigcine lapho emakhaya. Hey, sekuyilolelo hora sekuyolo mzuzu iyo leyo second. Hleze kunjena ke bafowethu masihlangene sonke koba mnandi ngalendlela. uNkulunkulu ke siyambonga asiphezi konke lokho nikubona la imisebenzi yakhe. Sibonga ke uNkulunkulu nangenhliziyo nje abantu abasipha zona nothanda abasipha lona Nkosi yami. Siyabonga kakhulu bafowethu, siyabonga kakhulu. Simukela ngentokozo, siyambonga kakhulu uNkulunkulu bafowethu nesupport nje nisinikeza yona njalo ukuze lo msebenzi kaNkulunkulu uqhubeke ungami ndawonye. Silokhu sihambe njalo ke bafowethu, lokhu sihambe njalo kuqhubeke njalo lenqola. Sibonga uNkulunkulu nangeimpilo zabantu ezithintekalayo njalo positively khona la. Ngiyazi kunabantu abathola imikhuleko, kunabantu abathola if nganibonisa testimonies, they are so very much encouraging bazalwane bami. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga. Before we start bazalwane bami, ngizothanda ukuthi sike singene emthandazweni ngesithandaze ngoba niyazi ukuthi konke sikwenza la asizenzeli thina kodwa senzela lo osiqashile okungumdali. Baba wethu engcwele siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moya engcwele lukufanele lonke udumo. uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. As we are about to start, mighty Father, we are praying. uNkulunkulu wethu engcwele, uNkulunkulu onamandla ngegama lika Jesu, fire from heaven in the name of Jesus Christ. Father God, we give the glory in the name of Jesus Christ, Lord Father. We thank you uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena osibiyela ngelanga lomlilo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moya engcwele siyabonga baba wethu onamandla osifihlena namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. As we are about, oh God, uNkulunkulu onamandla uqala sikhuluma ngegama lika Jesu, siyathandaza uNkulunkulu wethu engcwele lonke izwi nezwi eliyovela kule ndawo. uNkulunkulu onamandla malibuyisele udumo kuwena ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you in Jesus name. Amen. Oh yes, Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Yes, namhlanje ke we are joined by insizwe evela le kwaZulu enathi la namhlanje sivakashele. Izoxoxisana kanye nathi. Lensizwa lena sikudala ilokhu isifuna sesize saze satholana emveni kokuba yabona enye episode enye insizwa ezayihosta la eyayithi ibuya eMtuba eyayijoine Illuminati. So lensizwa ke lena ke nayisesicinge yazi yasithola. Ngizozwa ngayo ukuthi yini esiphathele yona ke naye ukuthi irelate kanjani kule testimonial yansizwe sasinayo naye sizozwa ukuthi lesinayo namhlanje ize ngane. Ngale kokupholisa amaseko ngicela uvele ngithathele ithuba ngiyamukele ngiyibingelele. Qhawela kithi. Ngiyabingelela bhuti ST. Ngiyezwa kuwe, ngibonge nethuba engilitholayo. Baningi abalifisayo leli thuba kodwa abalitholi, kodwa ke konke kungumusa kaMdali. Siyabonga kakhulu ithuba. Siyabonga kakhulu Qhawela kithi. Thank you so much mfethu ukuthi uze ubone nasekutheleni ukuthi yonke into ongayikhuluma ifanelekile ukuthi ungayikhuluma lapha kuthina wamukelekile. Qhawela kithi siyabonga kakhulu mfethu ekuthenini ukuthi uNkulunkulu asenzele ithuba lokuthi sizoba sonke la kule ndawo. Mfethu mhlambe nabaqala ukubona angazi noma ungakhona
igama lakho awunankinga nalo ngenxa ye testimony okanye ngenxa yodaba zenalo noma igama linankinga noma nje sivele singene engxoxweni yethu? Hayi igama Nkululeko ngwakaZulu. Yes sir. Ngisuka endaweni yakaMaphumulo eDendeti Okay. ngakuMahlabathini. Mfowethu uke wasibhalela kaninginyana emveni kokuba ubone i-testimony okanye ubufakazi baleya nsizwa esikade ziyihostile la eyaduma ake ngithi yavelela kakhulu bazokhumbula babukeli leya nsizwa yayigqoke iskipa senhlangano yini nehawu something like that nehawu. I'm sorry yathi buya eMtubatuba. Yes so ke lensizwa ke sinayo la namhlanje ithe kunezinto engathi ya relate kuzona kulesa story saliyansizwa kodwa ke naye uzobe eyikhulumela ngokwakhe naye ukuthi yini lena ahlangabezana nayo empilweni yakhe njalo njalo. Mfowethu ngaphandle kokumosha isikhathi ayisivele singene straight mfowethu. Ngiyazi ukuthi kuningi okwenzakalayo la ngaphandle nabantu abanjengani kuyawuthola ukuthi kuningi izinto asebezazi ezithinta izinto ezahlukahlukene. Angifuni ukuyisa samuhwengo kwemibuzo kodwa ngiyathanda nje ukuthi sivele siqale phansi indaba yethu ukuze sibone ukuthi isiyisaphi ezisiqhubeka. Ngiqale ekukhuleni kwami ngikhulele endaweni yaseMawotana Yes sir. eNanda. Yes sir. Ngasuka ke eNanda ngezimo ezithile sadlulela kaMaphumulo. Isikole engaqala ukufunda kusona eMawotana eseBrookdale. Okay. Ngadlulela kaGenga Primary School, ngadlulela nakamaphumulo oTimati ngasoqaqeni. Ngase ngidlulela ke eVusukhanya ngibuyela khona eNanda lapha ngakumzinyathi ngakosem. Isikole ke ngagcina ukufunda kuso okuyisentshisekelo. Okay. Utaba ngiqala lana ke kuthi esikoleni kwaba nentokazi engangithandana nayo. Okay. Khona intshisekelo. All right. Kushuthi ke yazi into yokuthandana uma nizingane kugcine kuhambe kube khona la ungaboni ngasolinye lapho usubona ngathi ushuthi lo bedlala ngami zonke lesikhathi ukubunzima ke uthola ukuthi umuntu bomenzela izinto ezinhle uyayibona ukwaze kwagcina sesingazwani ke nentombazane ukwaze kwagcina seyingenwa nabazali udaba engene nabazali ngagcina isikole sengisiyeka ngagcina ka grade 8. Okay. Ukusiyekeni kwami ziningi ingxushungxushu engisadlula kuzo ngenxa yokuphuthuma isikhathi engidlule kuze ngaze ngagcina sengiphuma phakathi komndeni. Ekuphumeni kwami phakathi komndeni ngasebenza eMatabetuli ngashaya isicapha khona sengasahlala ekhaya sengihlala emzini yabantu. Ngasebenza ngashaya isicapha eMatabetuli ngithe isuka ngase ke ngidlulela komthetho khona indawo ukuthi komthetho lapha emzinyathi. Lapho ngafike ngahlala khona. Ukuhlala kwami nami ngisimo sokucasuka ngoba ekhaya vele bese kukhona ungaboni ngasolinye. Kunelanga lapho ngaya khona ngasekhaya mangifika ngasekhaya kushuthi ngathumela abafithu lapha ekhaya nami kwakungenxa yolaka enganginalo nokucasuka. Ubathumela ukuthi bathini kuyo yini indaba? Babe ekhaya beyongikhulumela mayelana nodaba lami ngoba vele ngingasahlala ekhaya. Ukushuthi okwagcina ngingahambanga ke kahle nabo abantu basekhaya ngesikhathi beyile. Kanti ngalo lolu suku ngosuku olulandelayo ngathi ngiyezwa kwathiwa ekhaya kulahleke ifoni, kwalahleka iTV, kwalahleka nemali. Ekulahlekeni kwalezi zinto kwasolakala ukuthi mina ngoba yimi othumela abafana lapha. Ukushuthi ngaze ngagcina sengitholwa ngabanjwa, ngashawa nginemvimbo nje nala engayishawa khona ngaze ngagundwa ngisho inwele. Ngagundwa inwele ngaphandle kwemvumo yami ngagundwa inwele mina ke ebhuti ngikholwa. Ngiya futhi enkonzweni kodwa igama lakhithwa umunye oyilungu lasemndenini lathi ukholwa wena kukufanele. Ukholwa uthando lokuya enkonzweni lavele laphela lapho. Ngaze ngagcina sengisuka ke ngibaleka bona njalo ngoba sengihutshwa ngeibhamu ngoba ngangishawa ngedunze ibhamu ngahutshwa ngabalekela endaweni yaseNyoni. Ngasuka eNyoni ke ngaze ngayobalekela endaweni yase14. Uhutshwa ifamily. Ngihutshwa ifamily yaseKhakuma. Ngasuka e14 ngadlulela endaweni yaseMahlabathini. Okay. Ukufika kwami ke eMahlabathini ngifikile ke kulelazo ngoba izwe likaZulu vele. Inkosi yakhona uZulu ngafika ngemukelwa kahle
ukhona futhi eminye imindeni okhona lapha ngihlalile nawo okunawo owagcina usungijikelile ngagcina sengiphuma nabo kwacaca ukuthi manje sengihlukene nawo wonke kumndeni ngoba vele nabasekhaya kubaba sinakho ungaboni ngasolinye ngahlala khona umuzi engahlala kuwoke khona lapha eMahlabathini engengudaluleke isibongo ngoba angikhulumanga nomnikazi wawo ukuthi ngawudalula ngahlala ke kulumuzi ngahlala inkinga ke ebenginayo empilweni yami benginokuthi njalo uma ngihamba kube ngathi kunomuntu ongilandelayo mangiphenduka kodwa but angiboni umuntu yabo nginalo ngihlale ngumuntu onovalo especially mangihamba ebusuku kumuntu onovalo ngaqhubeka ngaphila kuthe kusuka futhi zasuka inxushunxushu futhi zomndeni kwacaca ukuthi sebeyazi ukuthi ngihlala lapha eMahlabathini kwaphoqa ukuthi ngisuke ke ngasuka ngaye endaweni yaseDindini ekhona lapha kwaDukuza la ngazinza khona ke ngahlala ke komunye umuzi engengudalula isibongo ngoba nami ngagcina senginikwa indawo khona ngahlala ke khona lapho ngahlala ngedwa sizama ke ngizama ke impilo nami ngihlanganisa kodwa into eyenzeka kuze ngingalibali ngoba ngibhalile phansi into eyenzeka ngosuku lokuqala kwenzeka lesinxushunxushu ngathi ngilele ebusuku ngathi ngiyayibona ngangiphupha ngaphupha angathi sisentweni like angathi ibhanoyi kanjalo iyahamba lento but manje kunabantu abaphakathi la akubona abantu ukwakheka kwabangazi ngabachaza kanjani banamehla amakhulu mabekhuluma bayasheshisa bangibize ngegama bethi Nkululeko usuze wavuka wathi hayi kodwa kulungile kahle sesiyahamba sesizofika kwindlovukazi hey ngavele ngadideka ngaphela uthi hawu indlovukazi oba wathi hayi silandwe indlovukazi sithumile ukuthi asikulande ngithi ningilande ningubani ningisaphi hathi hawu sikisa kwindlovukazi indlovukazi yakudinga hey ngithi mina ngeke ngicela ukuthi ngibuyele emuva ekubenzima yabona bathi labantu hey kodwa sizobuyela kanjani emuva uyazi ukuthi sihambe 12 million years hey ngavele ngahlukumezeka khona lapho hey ngiphatha kabi lento ukuthi and ngiyabona le ndawo esihamba kuyona imnyama le ndawo leya kuyakhanya inenkanyezi eziningi ezinkulu iyahamba kase kusuka enye eyayihleli ngala kwakushayelwa ngakhona yathi hayi no asimphindise emuva indlovukazi sokhuluma naye siyazisa ukuthi ongenani ayilandele yona ngendlela yayo ngitshela ukuthi bhuti bangixavuna lo muntu lo wangikhipha ngewindi kanje mengikhipha ngahamba ngesivinini engasazi ukuhamba kwami kuthe la sengizoshayeka phansi ngizofika nje enhlabathini ngangiyowela futhi endaweni ugwadule engenalutho the masuka ngaphaphama khona lapho kanti ngaleso sikhathi ngiphaphama kuhotel leli phupho langihlukumeza kunensizwa ke ngizwana nayo kakhulu ekuthiwa uVidima ngaya kuyona ngaya phezulu eVidima nakho ngiphupha ukuthi athi hayi Nkululeko iphupho iphupho kuyaqhubeka lento miqhubeka lento kwathi ngosuku olulandela ngaphupha ngihlele endlini namalulwane endlini eround ngihleli namalulwane kulendle amanye ahleli la kumina amanye ngiwabambile yayibolonto ngihleli okuthena ke futhi khona lapho ngaleso sikhathi after lelo phupho ngavuka ngaqhubeka futhi impilo ngangena ku Facebook ke khona intokazi engahlangana nayo khona la ku Facebook shuthi sazwana nayo lentokazi silokhu sikhuluma angiyazi sasagcina sesithandana nayo lapho ngithandana nomuntu engingamazi ngiyambona futhi naseyithombeni yabothi usisi nje osemncane aldo siyazi Nkululeko ngiyafisa ukuthi sihlangane nawe silokhu sibhizi sikhuluma emafonini yabo mina sengifisa ukuthi sibonane mase ngimbuza ukuthi anginayo mina imali yokuza lapho khona njengoba uthi uhlala eGoli athi hayi no ngizokufakela imali
Hayi mayithi uzongifakela imali ayikho inkinga, hayi ngihambe ngiyothinta insizwa yami ngijwayele bafu. Kunemali ezongena, ngicela ukuthi ingene lapho kuwena ungikhiphele. Mawusubuya eStenga ubuye unginike. Ngisaya ngala eJozi. Awunkululeka uthi eJozi wazi ba. Ngithi hayi khululeka bafu. Ayibuye ihambe insizwa ibuye inginike. Yawo intokazi yafa ku 5000 ngoba ngathi imali ayifaka ithi xaxa ukuze mangiba nenkinga lapha ngikwazi ukubuya. Uyayibona lonto. Yayifaka imali ngagibela ngafika eDurban station ngalibhukha ke ibhasi. Liyo Goli. Ngagibela ibhasini, ngagibela lika 9. Ngafika ngo 5:30 ePark Station. U9 ebusuku. Ya ngagibela lika 9 ebusuku, ngafika ngo 5:30 ekseni. Uma ngifika vele ke labo 900. Vele imali isikhona isele. Hayi ngiyaxoxa ke nalentokazi lena ukuthi hayi ngiyeza ngilokhu siyakhuluma. Ithi no, ngithi sengifikile ke manje ngenze njani? Ethi hamba ufuna amatekisi ayesentini. Ngicathi taxi ayesentini u15 ishibhile. Mase ngithi hayi no. Athi please ngicela ukuthi utshele udriver ukuthi wehla ku Rivonia Street. Ngithi hayi khuleka thandwa sami ayikho inkinga. Hayi ngigibela itaxi sihamba. Ngafika ngamtshela udriver ngicela ukusala ku Rivonia Street. Udriver uRivonia wonke lo sihamba ngawo. Ngathi hayi ngicela uvele ngehle khona ke la. Ngehla. Ngehla ngakulanga segarage leyimoto iFaro garage ngicathi iyaziwa kakhulu ekhona lapha eRivonia. Ngahla khona ngamfonela usisi. Sisi sengifikile. Hawu sufikile? Ngilanga ku Rivonia. Athi hayi nami ngizophuma ngila ku Division Hotel, ihotel elikhona la around. Hayi ngimlini. Athi hawa ngikuboni ngithi ngingakule nkampani yemoto ekuthiwa iFaro. Athi oh hayi okay ngiyezakhe. Ugqoke kanjani? Ngimchazele ngigqoke kanje. Hayi sisi. Ngoba ngithe bhuti ngathi uma ngithi kwami G63 kwehliwindi. Nangu lo muntu yazi yena ngempela. Hayi ngingena emotweni nathi ngesijabulelane, sesijabulelana ngalendlela ukuthi angathi kade siyazana ubuso nobuso kanti siyaqala ukuhlangana. Ngithathe kusisi athi no ngihlala la eSentini City. Kwistage ngaphakathi sihambe ke nosisi sihambe singene ngaphakathi. Masifike Rich lo yasisi. Ngizombiza ngegama uba ngimhlonipha. Rich lo yasisi umuzi wakhe uyiglass. Imoto ezinye uyibona kweglass, ama-Lamborghini amakhulu, ama-Maybach, ama-Porsche, uneyimoto ngiyafika ibukhazikhazi bomuzi, kunama-jacuzzi phakathi kule ndawo. Sihlale ke nalo sisi sahlala mangaphosisi amaviki amathathu naye. Sahlala ke sijabula, sihamba engikhambisa engibonisa indawo. Uyayibona usemncane futhi lo yasisi kodwa yena mdala kunami. Yabo. Ngihlala kodwa ke lo sisi bekuthi ke njalo ke ebusuku masikade siqeda ukwenza inkonzo ubeyaya avuke mangaphosisi ngikhaza abo 12 kanjalo. Benokuvuka ke ahambe ngingamazi ukuthi yapi nami bengambuzi. Aphinda abuye ke futhi sebehamba isikhathi nje impela ngicathi singange-hour abuye nami futhi bengambuzi. Ngihlale sibala imali ngomshini afike nemali njengemali izitaki zemali ngimbalise yabona nje kumnandi. Wahamba wathi kuleko ngiyabuya khona la ngisaphuthuma khona. Hayi ahambe ngiye ngiguduze la endlini. Amakamero vela ngikwazi amanye. Angiye ngiguduze ngifike kulikamero elalinesicabha esasimnyama. Uma ngifika kuleli kamera ngifike ngilivule ngingene phakathi. Hawo uma ngifica phakathi ngifica amakhandlela ayavutha. Ngifica amakhanda kunamakhanda like iScorpion. Yabona ukuthi namakhanda abantu kodwa nje asekwamathambo maningi la. Iyavutha lendlu inanemali yangaphandle. Imali ya South Africa, imali yangaphandle ngathi hayi. Ngiyahamba manje. Makunje ngavala futhi nami sengisheshela indaba ukuthi angazabuyi. Ngasheshe ngeqa lapha. Indaba ke nakhona futhi ngiphuma ngiphethe imali encane. Enye phela yayisalile.
mangiyaphuma indaba phela manje ngizophuma kanjani kuleli gate elikhulu. Kube inkinga ngithe ngizowachazela lama security. Tshela ukuthi bhuti ngahlala lapha lokho ngichazela lama security ukuthi kwenzakaleni. Kwaze kwasiza i-security lathi no lo mfana ngambone hamba nomunye usisi ohlala khona la ngaphakathi. Wathi lo bhuti now and wena ugile kumuntu wesilisa wazi baningi kanjani abantu besifazana abagilekayo la. Abanye bebona inyoka abanye kade belaliswa nenyoka khona la. Wena kulingo umuntu wesifazane ethi mfana please qaphela sizokudedela ngobuwena ngoba siyayazi lento obhekene nayo into esihlale sibhekana nayo la vele. Hayi ngiphume ngihambe imali engaphuma nemali engekho 600 yasala leni kwathi kuphuthuma sengisaba phela nento engiyibonile khona futhi nengubo zami ezasala khona ngikwazanga ubuya nazo. Hayi ngaphuma ngathi ngiyahamba mangiphuma ngihamba ngifike ke lontonjeni enhlanhla mangiyafika bhasi yiwo lo 600 lo enginawo. Ngathi inkinga ngizokwenza njani mangifika eThekwini. Ngithi kulungile kobonakala ngigibele ekseni ngoba ngafika ekseni la epark station. Ayihamba ibhasi ke lihambe lize lifike ke eThekwini lafika ke ngeyikhathi zase Ntatha. Lafika ngeyikhathi zase Ntatha ngicathi mangaphosisi kwabo 12 liyela ku1. Ngahamba wafona lo sisi. Mefona lo sisi wathi inkululeko ungilane. Kululeko ungilane ukuphi uhambeleni. Ngithi angithathanga lutho yakho mina ngiyabona njengoba nje ubonile ngithathanga yonke into lutho lakho ngiyabona nemali angithathanga ngisho imali yakho ngiyayazi ke imali yakho ukube nje bengumuntu mhlambe owebayo mhlambe noma ke obengathukile mhlambe bengangiyoyithatha le mali ngendlela yayiningi ngayo lapha. Mangiphuma ke ngihambe ngitshela uthi bhuti ngavele ngalo yabona lento engizoyikhuluma la. Abanye abantu ngeke baze bayikholwe. Ngisimo sokuthi ingale kwemqondo yapho. Into mayingaphezulu umqondo wakho akulula ukuthi uyikholwe. Kodwa but iqiniso. Ngasuka ngoba ngafika ngikhaza zabo 12 eDurban Dish, ngasuka ngahamba ngaba ubusuku. Ngisaba ukuthi lo sisi lo angase angilandele ngoba yabo indlela ayithetha ngayo. Sengathi manje konto yakhe ngiyithathile. Ngahamba ngaba ubusuku lobo. Nganqamula lapha mina bhuti ngiyahamba. Abantu bakomahlabathini mzinyathi bangazi ngiyahamba. Amabanga amade ngiyahamba ngoba ngiyakwazi ukusuka eStenga ngiya amaphumulo nginyawo. Ngiyahamba. Ngathi no ngizozama mangibona ukuthi ngiphelelwa amandla endleleni ngizolala la ngilala khona ngiqhubeke nendlela. Ngiyengibone uma ngisuka eStenga ngiye eThekwini ibanga ukuthi lide kangakanani. Ngihambe. Yabona bhuti into eyenzeka lapha. Ngathi nje mase ngizongena ku highway lo mkhulu. Lo ngenela udabula ngakomhlanga. Ngomhlanga right. Kwa break ibhasi. Mak break ibhasi ngeke nithi abantu bayikholwe kahle le uma benomqondo omncane. Mak break ibhasi kuvuleka icapha kuleli bhasi. And leli bhasi ngiyalibona ukuthi linabantu yabo. Nanothi futhi anginayo imali ngithi hayi no angingene. Ngathi uma ngingena kuleli bhasi angiphuphi yenzeka lento real. Uma ngingena kuleli bhasi lavaleka. Uma ngifika phakathi ngifica abantu ongeyibona. Abantu bendalo la bengibaziyo. Laba abantu banemizimba emincane. Ngingene ngifike ngikhulume nalo lishayela leli bhasi akakhulumi. Uyithulele ashaya ibhasi lihambe. Kube khona labantu baneminwe ewu3 kanje. Iminwe yabo kube khona ongiqhwebayo kanje. Ngize ngifike ngihlale ahlehle bahlehla angigaxe kanje ngesandla. Lihambe leli bhasi liyelo ngathi lirastile kanjalo. Lihambe leli bhasi lihambe ngiyalibona impela ukuthi libheka ngala liyangiya khona. Kodwa manje nginokuthi labantu ngiyakhuluma abangizwa and labantu malihamba ibhasi balokhu bethi kanje yabo angathi bayawa kanjalo.
ngilibona libhasi ngithi manje lo muntu libhasi maliqonda straight libheka ku Richard Bay. Okungithusa futhi ukuthi labantu engabaphupha. Ngibabona isibonakalisweni bengithatha ibona laba bakuleli bhasi. Nje uthi ibhasi la ngithatha but la yongibeka ngase 14. Ngase 14 safika ngo 4:30. Ngase 14 ezimobeni lafike la ngishiya khona. Lafike lehla udriver waphenduka wangibuka. Akubona abantu labo. Ngaphuma ngehla. Lapho nginovalo. Ngihambe ngaze ngafika ke eDendithi. Mangifika mtshela malumvitima ngehlelwe isehlo kanje. Hayi inkululeko uyabona kodwa uthi usizophambanelwa ikhanda manje. Uqale wakhuluma ngamaphupho esingawaqondi manje usutshela into ubuyaphi vele ke eGoli. Hayi ngiqale ke ngimxoxela ukuthi bengiyaphi eGoli. Hayi kusuka ke futhi emva kwalokho ngilale kanti indaba izokwenzeka ayikenzeki indaba. Emva kwalokho kuphinde futhi kubuye iphupho. Leli phupho laba yilesithathu. Leli phupho uma libuya ngaphupha ngiphuza ubisi nekati. Leli ubisi lalisendishini emhlophe. Ngiyaliphuza kubisi nami ngiphuza nje ngale ikati. Nalo liyangibuka siyabukana nje kanje. Okay. Hayi ngiliphuze leli ubisi ngiliphuze hayi ngizothe mangiqeda mangiphenduka kunehlathi nje likhulu. Ngingene kulo lelihlathi. Kanti leli phupho ukuthi lideke ngizolinqamulela ngoba khona lapha kuleli hlathi kwangathi ngiyajahwa. Kwangathi nginabantu abangijahayo kodwa manje labantu abangijahayo ngibaboni. Ephuphweni kunzima ukubaleka. Uthi yabaleka kubaleke ngalendlela yokusikufisa ngayo. Sekusuka emva kwalokho ngihambe. Ngaze ngagcina ngiphaphama ngathi no umalume angabe ngisamtshela leli phupho leli ngesimo sokuthi yabona lezi zinto engisho akayithathi serious. Ubona ukuthi ngiphanjanwela ikhanda. Sekusuka emva kwalokho after lelo phupho ngicathi laphela isonto kwathi esontweni elilandelayo ngase ngiphupha ngisolwandle. Mangiphupha ngisolwandle ngiphupha ngibhukuda namadolphin. Mangibhukuda angathi nothi ngingene nini kulamanzi angathi siya nami futhi ngijabule. Ethe esuka lamadolphin angingunga. But athe uma ngingunga ngaba phakathi nendawo ngesikhathi engigunga kwangathi manje ulwandle liyangidonsa. Malingidonsa ngabasamemeze hayi kunzima. Malingidonsa ngangena phansi. The mangena phansi leyanto yaba yiminute ukwenza kwathi shup. Mangithi ngayibona ngisendlini la ngilele khona. Mangiyibona ngilele ngisendlini nangu mina embhedeni. Ngimbathile nangu futhi mina hawu ngiyayibona nje ukuthi mina nje lo. Ngavele ngathi kuyacaca ukuthi angisekho ke emhlabeni. And uma ngithinta bhuti akwenzeki lutho. Angithinteki. Hey into engizoyithini lo nakhona ngisabuka ukuthi ngizophuma kanjani la kulendle and ngiyayibona ukuthi mina kuyacaca vele ukuthi ngifile. Like isidumo sami ngisibuka nje njengoba ngibuka nje le phone le. Ngiyasho ukuthi bafethu angisekho into ezothiwani ke le. Ngithi ngizama ukuthi ngilonto nje umnyango uma ngithi ngiyabona ukuthi hayi vele kuyaphumeka. Ngiphumeke hawu kuyaphumeka umnyango uvaliwe kuyaphumeka. Ngiye lapha endlini yamalumvidima phezulu ngifike ngimemeze malume. Hayi malume lutho. Sekusuka ke emva kwalokho ngangazi ukuthi ngizokwenza njani ngizobhekaphi. Ngaleso sikhathi ngiyabona ukuthi hayi angisekho ngifile. Ngaleso sikhathi ke ngihamba ngavele le indawo ingasekhaya vele la ngikhona. Ngiyahamba la kusebusuku. Emva kwalokho ngavele kwanento engidonsayo. Nengathi manje ngidonsela phezulu esibhakabhakeni. Uma ingidonsa lento ngadonseka ngathi ngiyalwa inamandla lento yangidonsa straight. Yabona futhi into yokuqala engayicabanga ngoba umuntu uyazazi ukuthi ubehave kanjani. Uyazazi futhi izenzo zakho. Angavele ngacabanga isihogo ngathi ngesihogweni. Vele ngifile ngoba ngibona nasi isidum sami and ngiyazazi vele ukuthi ngibehave kanjani. Ngathi ngiyakwalasha ke la ngiyakhona.
ngahamba njalo ngadlula ey'nkanyezini ngahamba njalo the uma ngafika inyanga imuni. Lento yenzeka ukuqala kwalonyaka lento engikhuluma ngayo. Mangifika kwinyanga kwimuni kube nesound engathi iyadlala but idlala kamnandi le sound le. Kuthe kusuka futhi emva kwalokho ngimile manje la emoyeni ngibhekene nayo imuni kanje. La kwimuni kwase kuvela ithunzi esimnyama esikhulu sagcwala yona nje imuni. Like lo muntu umuntu wesifazane ngiyabona isithunzi ngoba ngiyabona ukuthi le muntu ngathi ushuqulile uyayibona lonto. Afike angibingelele athi yandodana. Ngise mase ngiyabuye ngithi kushuthi yena kaNkulunkulu ke lo. Hayi ngivele ngithi hayi kushuthi umuntu uzokwahlulela uma kukhulunywa ngokwahlulelwa into engizoyibona namhlanje. Hey kusuka emva kwalokho wayesethi uyangazi yini mina. Ngathi cha angikwazi. Wathi inkululeko lempilo siyiphila lapha emhlabeni asivumelananga nawe mzukwana uza la emhlabeni. Usethi lempilo iphila la emhlabeni impilo yesithathu manje. Kunempilo okade uyiphila emkhathini before ungakafiki la kulomhlaba. Empeleni nonke lapha emhlabeni njengoba niphila nje impilo yesithathu leni iphila emhlabeni. Ivele ngiconfuse lenkulumo. Mayesethi wena mzukwane uzalwa. Wazi ngisho idate engazalwa ngayo u18 September. Mzukwane uzalwa wena mzukwane wakheka esweni sikama wakho ngabeka umaka ezibeleni zakho. Ingakho wena unezibele ezu4. Mina bhuti nginezibele ezu4. Ibele nginazo zu4. Wathi lezi izibele zesibili onazo zumaka wabekwa yimi. Wathi uyangazi mina ndodana like uma ekhuluma isound yakhe inkulu kuyandondoza nje lapha ikhona lapha esibhakabhakeni. But ngibona ithunzi kumnyama but ngimele kude but imuli ngiyayibona nje yonke iphelele. Mangimbona ngivele ngiconfuseke lenkulumo. Athi lo mama mina mntanami ngumama welanga nenyanga. Ngivele ngidideke ngiphele mama welanga nenyanga ubani lo. Yabo ngiyayibuza ngaphakathi. Athi mina ngiyizibulo likaMdali wezulu nomhlaba yimo oqala ngaphambi kokuthi kwenziwe konke okukhona ukubona ngeso lenyama nongakuboni ngeso lenyama. Hey ngivele ngiqaleke ngithuke. Ngoba futhi ngalesikhathi ekhuluma yabo ngiyaphephuka kancane kanje ngiyamuva. Hey kusuka futhi emva kwalokho athi mina ngiyindlovukazi nomphethokazi. Umama welanga nenyanga ngiyizibulo likaMdali ngaphambi kokuba kuvele osomandla nomveli kuqala indodana kaMdali. Hey ngivele ngidideke ngiphele. Athi uyafuna ukungibona. Ngithi ngiyathanda ukubona ngoba manje ngibona ithunzi. Nakhona ngisho ngiyasaba. Ngitshela ukuthi bhuti ethi wathi uma kuvela ithunzi kwavela isimo somuntu wesifazane. Loba buhle balwa umuntu wesifazane bhuti ethi abuqhathaniswa nabantu abaphila la emhlabeni eseke ngababona. Sengisho indlela amuhle ngayo nangendlela akhazimula ngayo ikhanda lakhe lizungezwe izinkanyezi mangaphosisi zu7. Amehla akhe ayavutha amazinyo akhe amhlophe ayakhanya. Hey ngivele ngilontu nje ngisabeke manje lo mama ubelethe ingane. La nje obebelethe ingane nalengane ingungu ezinkanyezi nazo mangaphosi ngiyacabanga ukuthi zazu7 lo mama. Athi inkululeka ungazi athi ngeke vele uzungazi ngoba kuyimfihlo kaMdali ukuba ningayazi impilo enikade niphila before neyivumelwano esazenza nani ngaphambi kokuthi nizalwe nizila kulomhlaba. Athi mina ngunanabuluki. Hey ngivele
yabona angiyazi nalento ngisadedwa kokuthi ngiyaqala kokuthi kukhona ilanga linomama inyanga kwalento iyangiconfuse athi no mina ngunozala wako konke okubonayo imizibulo likaMdali ngaphambi kokuthi kube khona konke okubonayo ngeso lenyama nongakuboni ngeso lenyama ngitshela ukuthi emva kwalokho lo mama bhuti ethi kunento angathi wangishaya ngayo mengishaya ngayo wangishaya ikhanda ngayo yangena emzimbeni lento uma ingena emzimbeni ngabuyela straight emhlabeni but ethi izithombe ngizokuthumelela mhlawumbe mawunendlela ukwazi ukuthi uyivezele abantu ukuthi ngathi uma ngivuka after yonke lento umzimba wami usubuyile yabo ngesikhathi ngibuyele emzimbeni angibange ngisaba right ngafila ngenye indlela emva kwalokho but ethi ngaso leso sikhathi ngiphaphama ngathi ngangidumba umzimba wonke kodwa but ungaphika izithombe ngizokukhombisa ngoba mali umvidimu unazo indlela engangidumbe ngayo ngidumbe ngayo emzimbeni mabefika umalume anokha awunkuleke imini yonke ngikuboni ngoba kwakuyisonto imini yonke ngikubone anokhe ngivula mayavula hawu nkuleke wenze njani ushawa abantu yini noma kwenze njani cause ubona ngivuvukele la ehlathini ilontunja yabona ngangivuvukele kubhlungu umzimba nokuhamba ngihamba kancane kungathi ngihlatshwa yinalite ngaphakathi bese ngimtshela lento athi nkuleko ayilento yakhe sithanda ukuba serious kunzima phela ngoba manje asazi ngisho kwamndeni wakho mase ngithi angudingi kwamndeni athi uma ufa pho uzokwenza njani ngithi nongishisa noma ningcwabe noma nibone ukuthi nenza njani ngami athi kodwa yabona ukuthi le ndaba yakhe ithanda ukuthi be serious ngithi ngimchazeleke konke lokho bekade kwenzeka laphana athi nkuleka ubona into yazi ukuthi ubona into engabona ngithi ngibona into engabona wathi yazi le ndlovukazi okhuluma ngayo ayibona yazi wathi kodwa yazi like angazi kodwa mancane amathuba ukuthi uphile ngoba ubona into engabona leyo ndlovukazi iyimfihlo kaMdali vele ke ngingazi ngicathi ngahlala u2 week ngivuvukele kanjalo kwaze kwagcina sekubohla kwa right kuthe la sengiba right ke khona ke noma zikhona ilonto nje ikhombisa ukuthi bengidumbile ngaleso sikhathi same futhi waphuma umzimba umphefumulo wahlukana nomzimba thoma uhlukana nomzimba ngabona ukuthi hawu nakho futhi kungiphinda mangiphumela eminyango futhi same ngahamba futhi ngalezivinini ngangihamba ngaso ngaya lapha ngaphinde futhi ngayibona futhi indlovukazi kodwa yangabe sayiveza njengoba yayivezile yayisivela izithunzi yayisithi ke emva kwalokho nkuleko lento engikushaye ngayo iyona ezokugada ngifuna ukuthi uhambe wonke umhlaba ubone impihlakalo zomhlaba ngifike ngiconfuse ukuthi ngibona impihlakalo zomhlaba mayisethi ngifuna ukuthi uhambe ngibonise zonke impihlakalo zomhlaba bathi njengamanje hamba ke angeke ngize ngiyiveze ngoba ngabona ukuthi wacishe wafa themba kwalokho ngasuka ngesivinini futhi ngabuyela down emhlabeni uma ngifika umzimba ngiyawubona and ngathi nje ngiwubuka njoba ngibuka ifoni ngathi angimina yabo kuthe kusuka futhi emva kwalokho ngase ke ngihamba uma ngihamba ngiyakhumbula ngaso futhi leso sikhathi leso ukuthi ngathi uma ngilonto nje emkhathini ngathi uma ngibuka emkhathini ngabukwane voice ekhulumayo la kumina yathi ubonana ngathi ngibona ibhokisi lomncwabo ngilibona emkhathini ngangena ngagibela ke kuleli bhokisi uma ngingena phakathi ebhokisini lelomncwabo livaleke ibhokisi lihambe leli bhokisi ngaphakathi liyimoto alilona ibhokisi umulibuka like uma sihamba lapha phezulu emkhathini ngihlangana namanye amabhokisi amaningi kuyaphanjwana kiwale umefika lifike lipake liyayidriver futhi mina nje ukubamba i-steering kanje mase livuleka futhi akuseyona imoto ibhokisi ngiphume uma ngiphume ngifice indlu enkulu lendlu ngathi
iyithuna ukwakheka kwayo kodwa but iyindlu inomnyango. Uma ngingena phakathi ngiyafica kugcwele ngenye indlela eyisimanga kuyaphithizela kufakwa amasudi la nami ngiyayibona ukuthi le sudi esengiyifakela ngazi nokuthi ngiyifake nini. Uma ngibuka le sudi engiyifakile yayinelonto nje yellow la. Uma ngibuka lana kukhona nabantu abamathamba kukhona nabantu okuwabantu engibabona ukuthi abantu laba. Kuthe kusuka futhi emva kwalokho ngabona kuza ama tray kunama slay queen nje akhona lapha but lama slay queen amathambo and afaka ama weave la kunegazi yabo. Leli gazi ngifike nginikwe lona kube ne voice ethi ungaliphuzi libambe nje kanjalo. Mangilibamba siqhubeke sihambe kuthe kusuka kube nensimbi ekhalayo. Le nsimbi uma ikhala ngivele ngilontunje ke le nsimbi uma ikhala ngibone bonke abantu bahamba baphuma bongena amabhokisi avuleka. Ayi nami ngihambe ke le glass ngiyibeke kwitafula engalibona la kwakubekwa khona. Ngifike sigibele sihambe lamabhokisi asadlulela phambili futhi ngoba le ndawo ibilike ingathi isemkhathini. Siqhubekele phambili uma siqhubela phambili sifica endaweni engumhlaba omkhulu kuvutha umlilo kuloya mhlaba lo mkhulu. Okwangilontunja kakhulu lapha futhi asikhulunywa isiZulu asikhulunywa ulimi nje lapha khulunywa inkulumo eyinombolo but ukuthi sengiyazi nina ngazi ngoba cause siyakhona ukukhuluma nabo ngenkulumo eyinombolo eyinamba. Masifika lapha kufike kuguqwe lapha safike saguqa sabhekisa amakhanda phansi. Hayi kuphinde kuvuswa amakhanda makuvuswa amakhanda kunendoda eyihleli lapha. Le ndoda eyihleli inekhanda lembuzi inestar la ekhanda la ngezansi igqoka isikhumba la iwumuntu but izandla zayo le ndoda ziwu left zombili izandla zazo ziwu left. Mase kusuka futhi emva kwalokho ngibona kusukuma abantu bedansa uyabo bayidansela iyajabula ayibolonto ngoba futhi noma ikulontunja ngesandla ikuthinta ikudlala ngoba ibathinta ibadlalise kanje babeke badanse ayibolonto ayisukuma ukuthi izosukuma ikulo ivele ithi isandla sivele sinwebeke kanje ikuthathe ikudlalise ikubeke. Ngayibuka lento ngaso leso sikhathi kuthe isuka futhi emva kwalokho ngabona sekuthuthwa kuhanjwa. Makuthuthwa kuhanjwa kwangenwa emabhokisini straight lamabhokisi umehamba straight but ahamba ehla adabula umhlaba. Medabula umhlaba sabona ukuthi ibheke emhlabeni manje ahamba ngesivinini lamabhokisi ayongena straight olwandle. Nakhona olwandle ahamba ngesinye isivinini olwandle kuyahanjwa kuhanjwa ize sifike egcineni. Uma efika avuleke lamabhokisi lapha ngafica amadolobha amaningi laphana kuleya ndawo. Kwahanjwa ibanga nje elide impela makuhanjwa masifika kwafika kunomuzi omuhle ngokuseqopheleni liphezulu kakhulu. Lo muzi muhle ngendlela eyisimanga kangangokuba kule planet awukho umuzi omuhle njengaloya. Mangiqhathanisa nangendlela owakhiwe ngayo nedesign yawo ayifani nama design esengwabona kule planet. Muhle masifika lapha kule luntunja semi nendawo enkulu nakhona futhi lapha kunenkosi yakhona futhi. Le nkosi yakhona uDagon iwufish la ngezansi iwufish ngayenhla iwumuntu inekhanda nje lomuntu amazinyayo like la inomlomo kungathi owesilwane kodwa amehlawo avutha umlilo. Iphatha nje inkemba enempoloko ezintathu. Ihlala nayo esihlalweni uDagon yakhulekwa ke kushawa imithandazo yakhona ke yinombolo mbone ke nakhona futhi kufike kudanswe kuhanjwe lapha. Kuthe kusuka leli voice likhona le voice lokhu ingadile ingilawula ukuthi ngenzeni. Kuthe kusuka emva kwalokho kwahanjwa ngabona ukuthi okay sekuyahanjwa. Yayithi le voice ungahambi bayeke bahambe nifuna adlulile phambili nawe.
le voice yivoice yayo le lo mama lo engangimbona lapha phezulu, ivoice yakhe ngiyeza ukuthi yiyo le. Siqhubeke-ke khona la ulwandle, masamba ulwandle, kunabantu abaningi lapho olwandle bhuti abayinhlobonhlobo abangakhekile njengathi, like bayaphila kodwa nabo, ngoba lapha kunabantu abade futhi njengamabhilidi ongakuthi mabenyathela kuyazamazama, mabenyathela bathe sidlulele njalo. Mase yafika futhi kunendawo enabantu abanjengathi, seyakhuluma le ndlovukazi la kumina ithi, uyababona labantu? Ngithi ngiyabona. Uthi angithi bayafana bakheke njengawe? Ngithi yebo ngiyababona. Uthi labantu abagwinywa ulwandle, imphefumulo yabo iphumele olwandle, imizimba yabo ithathwe ulwandle. Uthi kunemkhuba egilwa ama-satanics lapha olwandle, bathatha abantu njoba ulwandle ligwinya abantu kanje. Leya nto yinto eyenziwa ama-satanic nama-devil worshippers ukuze ezotholani idumbu zabantu. Umuntu uyaphuma umphefumulo wakhe emese kuthi amadimoni lawa adingisela olwandle emese ngena kuyo lo mzimba aphile ngayo lapha ekujuleni kolwandle. Baningi abantu abagwinywa ulwandle bengatholakali, iningi labo liyaphila lapha, kodwa kusuke ngeyibona ngokwendalo kaNkulunkulu ngoba imphefumulo yabo isuke ingasekho, suke sekuyi-status zabo. Sesisuke futhi emva kwalokho ngaphuma ngabuyela emzimbeni. And futhi uma ngibuyela emzimbeni mangifika lapha kunendawo nje khona lapha ifika imi nje lento lengithathayo ngehla. Uma ngehla ngifike ngingene endlini, nasi idumbu sami ngifike ngingene kusona, ngiyasibuka ngime ngumaqondane naso, mase kuba nento engathi iyangidonsa ngingene, then mase ngiyaphaphama ngisuke ngikhathele ngale ndlela lena eyisimanga. Manje mangikhathala-ke kushuthi bengiyixoxela komalumvidima lento ukuthi hayi kwenzeka kanje. Kuthe kusuka-ke emva kwalokho asesihlangana nayo-ke le nsizwa-ke le yasemtuba ngoba bengihlala nayo. Sihlangana nayo, sijwayelene futhi kakhulu naye, sike sahlala ndawonye endlini eyodwa. Ngesimo sokuthi wayebika usizi la kubo, uyayibona leyo nto, okusho ukuthi lento yena ngokwakhe self uke wazama ukuyijoyina wahluleka. Ngase ngithi no, mina ngizokwenzela uconnection ukuthi ungene la. Ngitshela ukuthi ngahamba-ke ngaye emkhathini ngosuku olulandelayo, ngafika ngakhuluma nabantu abathile engingabazi lapha. Ngafike futhi lokhu ngibuya ngifuna imininingwane yakhe, ama-details akhe. Abathe besuka emva kwalokho bathi miyekele kuthina sobona ngaye ukuthi kwenzakalani, ngoba kwagcina isikhathi kuhamba isikhathi ngambona sengasekho lapha endaweni, uyabo. Nami ngathuka-ke sengimbona kwimidi ukuthi hawu lo mfo, ngase ngithi ngoba futhi ngazo futhi lezo ikhathi lezo ngagula ngalezo ikhathi bhuti, ngagula ngavuvukala imhlathi, kwangathi ngijotshwa zinaliti ngaphakathi kumina. Yabuya le voice ngoba iyakwazi ukubuya even ngisho ngihleli kanje, ingavela isuke ikhulume, mayikhuluma futhi ngathi nomuntu engihleli naye uyayizwa kanti lutho. Yabuya yathi udayisa ngumuntu wakini esizweni sobumnyama. Wathi yona nduku engikuthela yona le, ngoba lento oyenzile iyichilo kimi nakumdali, amanyala aphindwe kasikhombisa ukuthi udayise ngumuntu wakini esizweni sobumnyama. Khona lapho-ke ngagcine-ke kushuthi sengilulama ngoba kwakubuhlungu zingijoja lezi naliti, ngikhala. Omalume bakhona abantu abangangifakazela ngoba ngangikhala kuze kufike umama lapha bathandaze ukuthi hawu kanti yini, uyayibona lonto. Ngikhala ibuhlungu lento kanti ngangijeziswa yindlovukazi le, ingishaya indlela yayingishaya ngayo. Sekusuka nami sengiyamfuna kumfolo angisamtholi. Ngaze-ke wacaca ukuthi ngigcina ngingamtholanga kanjalo njoba nami ngaze ngambona sengimbona la kwimedia.
Sumbona la. Eseconfess ayibo lonto. Ongathi ngithi kusho ukuthi waphumelela ingakho ke mina ngajeziswa kanje. Sure. Tuka ke futhi emva kwalokho yaqhubeka lento. Ngoba namanje bhuti into esenzeka. Mina ngiyakwazi ukuphuma emzimbeni wami ngihambe ngiye kwelinye izwe ngifike ngibone izinto ezizimfihlo ngiphinde ngibuyele emzimbeni wami. Into namanje engikwazi ukuyenza. Le voice iyangilawula. Kangangokuba bhuti sike sahamba yangithatha yathi ngicela ukuthi sihambe siye eGhana. Sahamba sahambe ebusuku. Sahamba ngesaye eGhana. Uma sifike eGhana ngafika le ndaweni eyihlathi. Uma ngifika kule ndawo eyihlathi ngifica lapha kunabantu yabo labantu ukugqoka kwabo akufani nokwezangoma noma nezinyanga. Kodwa but balike izinyanga ngoba izinto ezenzeka lapha kwenzeka imigilingwane enzima kakhulu. Laphana uma ngifika ngibuka yabona labantu bhuti bakwazi ukutshala isihlahla babizwa ngama Grandmaster Wizard. Lamadoda awu7 awaseGhana akwazi ukutshala isihlahla phambi kwakho usibuka ngamehlo simile kanje into engangiyibona mina. Labantu bahlala imizi yabo ihlala ezibeni ehlathini. And futhi ngathola ukuthi baningi futhi abantu abaphumelele la emhlabeni behamba wona ama Grandmaster baya kuwona beyothwala beyofuna amandla. And okubhlungu ke futhi ukuthi mase bengenile lapha kunzima ureverse ngoba babhekana nomzima obukhulu abangakwazi ukumelana nabo. Ukuthola ukuthi usayinile ideal. La abantu banzima kangangokuba bayakwazi ukukushanga ezulu. Mabezokushanga ngezulu uqale kwehle ulofu iroof yavuleka kwehle ulofu wesinkwa ebese izulu liyakuthatha likufake likubhanqe nolofu ungamsabonakala. Mangafika umuntu afika kusike afika sike lolofu ngaphuma igazi. Hayibo. Lento ngeke uzuyikholwe uma unomqondo omncane ngesimo sokuthi ingaphezulu kokucabanga kumuntu lento ngendlela ejule ngayo ngendlela izinto ezenzeka ngayo kulelazi. Yeah. Laphana kulelazwe kune village eGhana imali engacoshwa khona. Ayicoshwe imali kuleya village. Even ngisho ngathiwa ufica imali engakanani kunama village lapho kwaziwa khona ukuthi ayicoshwe imali. Suka futhi and lama Grandmaster Wizard kune ring yakhona ekuthiwa magic ring ene blood enegazi. Le ring imvela kancane ngoba iphathwa ama wizard kuphela. And la eThekwini ukhona umuntu engimaziyo oyiNigeria engimaziyo uhlala eMhlanga angizomusha onayo le ring. Le ring mawuyifakile ushadiswa nengilozi obumnyama awuphindi ukudla empilweni yakho. Ikushuthi impilo yakho yonke uyodla abantu. Ubathatha abantu. Bayalala labantu. Mhlawumbe umunye uzothi ngiyithola kanjani le information. Ngiyadlulela ngihambe ngibone ngisho la baphila khona. Ngibone impilo abayiphilayo. Basuke bengangiboni mina. Ngoba ngisuke ngisithwe imfihlakalo kayindlovukazi. Labantu angikhulume ngalobhuti engimaziyo. Lo bhuti uyalala ebusuku. Umelala ebusuku nakuye kwenzeka lento esemenzeka nakumina. Uyaphuma umphefumulo wakhe. Kunendawo ezimfihla abafikela kuyona abafike bahubhe khona abantu. Mase bebahubha babadla. Labantu baphila leli phupho labo limpilo eqhubekayo usuku nosuku. Badla bona abantu abakudla ukudla. Lo bhuti urich una yonke into uhamba ngama Maybank uhamba ngezimoto ezinzima uhamba ngama G63. Uhlala eDurban eMhlanga. Ngase ke sisuka ke futhi emva kwalokho ke sadlulela enye indawo futhi engaya kuyo ngaya eTanzania. Ngihamba ngawo njalo ukuthi ngiphume emzimbeni ngihambe ngitravel umhlaba ngibona zonke lezi zinto lezi engiyibonayo. eTanzania ngathi indawo ke ngafikela kuyona ngafikela endaweni ekwakuthiwa Albino Village.
Bhuti laphana usizi lo lengalibona kuleya village Albino village itholakala eTanzania. Awukho umuzi bhuti ongenalo ialbino. And uma ngibuka laphana ama-albino amaningi acuyiwe izandla. Iminwe ayikho, amanye amehla wanawo, abanye ubulili busikiwe. Mase iyakhuluma lelizwi lithi njoba babona baciwa yiwo ama-grandmaster, ama-wizard lawa. Nala eTanzania khona. eTanzania ngibona imikhuba eminingi bhuti eyenzakalayo kangangokuba uma umuntu engcwatshwa kulela lizwe kuyenzeka umuntu angcwatshwe, then ebusuku mase kufika ama-grandmaster, ama-wizard afika asitshontshe isidumbu. Asitshontsha ngendlela umlingo futhi akuthi bazogumba. Basitshontsha ngendlela umlingo. Meqhamuka izinja, ama-grandmaster ke bhuti laba abantu bayakwazi ukushintsha babe izinja, bayakwazi ukushintsha abe ingulube noma abe yikati. Bahambe. Ungaphambana nayo uyibonele inja. Bafike ebusuku uma bezoyenza lento basikhipha isidumbu. Imoto ama-grandmaster wizard awakudla ukudla eningi lawo adla abantu. Kusuke ebukade bhuti kwabantu abanomali laba njengami nawe base bekhetha indlela yobumnyama, then mase bengenwa ama-spirit obumnyama asebenza ngabo. Engikubone lapha ke eTanzania. Kwathi futhi lontunjeni elandelayo ngadlulela eIndia. Ishuse ngilibele igama, libele ukulibhala phansi igama lalenda. Before wachaza la mazwi la ngifuna ukubuza lento le ezoqhubeka. Ngizofuna ukucomment kulento yakho ngasekugcineni. Yeah. Lento yakho yokuphuma uthi uya kwamanye amazwe uphuma by choice noma into nje ekuvisithayo? Leli voice engivizithayo ithi ngikhombisa imfihlakalo zomhlaba ukungcola okwenzeka kulomhlaba. Okay. Yebo. No, it's fine. Ungaqhubeka nkonzi yami. Mangidlulela eIndia, ngiyalibala indaba leya ndawo elapha eIndia. eIndia fica kunendiya khona elumama osekhulile. Nebala ke ngakwazi ukuthola igama lalo. Ngizolisho ngoba umuntu okude. uAlisha Baljari. Igama leliNdiya. Lelindiya ngathi amanye amandiya khona la eSouth Africa siwa khona ku-India ayalazi. Even ngisho ungaligugulisha ku-internet ngeke uzulithole. Ngenxa yokuthi lenza izinto ezimgilingwane ezizimfihlo kakhulu. Lelindiya lihamba ngokhaphethe. Aligibeli imoto. Nakhona malihamba ngokhaphethe alihambi mina lihamba ebusuku. uAlisha Baljari. Kusuka amabillionaire ko-United of States asefuna ukudlulela phambili abama-trillionaire ayahamba aye khona ku-Alisha Baljari afike abathwalise abakhuphule yonke lonto ukuze badlulele esigabeni bakhule ngokwempilo, ngoba kunabantu othi umuntu noma ngaba yi-multi-millionaire afisa ukuyibona eseyibillionaire, athi eyibillionaire afisa ukuyibona eseyi-trillionaire. Yebo. Then ke emva kwalokho mangimbuka yangitshela le voice yathi naseThekwini angizomusho ngoba ubaba waziwayo ohlonishwayo futhi kakhulu eDurban oyiNdiya. Wathi naseThekwini naye ngiyamazi, ngihambile ngaya kwakhe ngafike ngabona impilo ayiphilayo. Uthi naseThekwini likhona iNdiya alithwalisayo. Leli Indiya linamahhotela, linama-mall, linama-garage, linazo zonke izinto ezinzima. Li-billionaire. Ngizokukhombisa isithombe salo bhuti after ishow. Nginango bezinye izinto ngikwazela ukuyifuna ngaze ngayithola. Then emva kwalokho ngathi lathi leli Indiya linezitolo zabantu abakwi-economic evil plan. Hey, and then emva kwalokho ke sadlulela phambili. Sadlulela khona ku-United. Bhuti ngicathi uyazi nawe ukuthi la eSouth Africa kunendoda yake yafika. Ngicathi yafikele eFNB Stadium. Kwaphuma inqwaba yabantu, amamiliyoni abantu ayoyibona uChris Brown.
Yes, Chris Brown. uChris Brown bhuti naye imfihlo yakhe ngiyazi. uChris Brown bhuti kune demoni asebenzisana nalo. Okuyilo elimtshelayo zonke ingoma kumanje. Khuluma nje into yamanje. Kumanje uChris Brown unezingoma ezu1000 engakaphumi. Anazo. 2 enye imfihlo uChris Brown umengena stage. Angithi umengena kuba mnyama. Yabonga lesikhathi kumnyama uyatransform umphefumulo wakhe lo wendalo kaMdali. Uyaphuma kungene idemon liphile kuwe. Lo nensuku esenimgxumela nimbone enza yonke nsuku engase uyena uChris Brown original. Sekuyilo Chris Brown okuyicult. Okay. Jobona abantu behlanya abanye bayahayiza abanye baze baquleke. Uyayibona lonto. Leli demoni lidonsa umsindo wabo isound yawo energy yabo liyayithatha nje abanye uthola ukuthi bayaquleka. Uyayibona lonto. Izinto eziye zenzeke lezo. Thothi abanye sebequlekile abanye sebephelelwa amandla kade behayiza njalo benza yonke into. Thola ukuthi spirit sethathe energy yabo umuntu sasuka sigcinanga ku Chris Brown sadlulela ku Beyonce. uBeyonce bhuti ukwi-top occultism. Mangithi top occultism, occultism yokugcina ngci emhlabeni. Ayikho engale kwayo eyokugcina. Abantu abayileyo occultism abafi. Uma sebefuna ukufa bayichuzela bona. Ukuthi now asayini ideal ukuthi now sengahamba emhlabeni. Angaphila more than 1000 years. Umuntu oyivampire, uBeyonce uyivampire. Beyonce mayizoperforma njalo kufa 2 wabantu. Kwawena ungayiresearcha lonto nami ngeke ngayilontunja ngathola ukuthi ngibona abantu bekhala. Ngalento njalo mekade performa wona kufa abantu ababili. Umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Labantu igazi labo liyadraineka ngendlela ezimfihlo ngobani uphuza lona. uBeyonce noJay-Z. But uyazi ukuthi uBeyonce uma eyobeletha inetwork iyanqamuka. Baya abantu abasuke bekuleso bayakhishwa bonke abantu kungabi bikho umuntu esibhedlela asuke ezobelethela khona. uBeyonce asaledwa nabasizi bakhe. Iyanqamuka inetwork ekuleyo ndawo. Emgwaqeni kuvala amaphoyisa avala imigwaqo eza ngakuleso sibhedlela esuke kukhona yena. Ngamanye amazwi ke yena kuBeyonce uyiqhathanisa noba uyiqhathanisa noMaria. Especially abaculi baphesheya bhuti bayiqhathanisa nabantu abasebhayibhelini. Njoba uBeyonce uyiqhathanisa noMaria. uMichael Jackson yena wayeyiqhathanisa noJesu. uMichael Jackson wayenedemon lengane elalingene kuyona. Njoba wayidansa kanje ayilo leli lalenza lokho. Phela 2 futhi sikhumbula ukuthi idemon elihlakaniphe kabi. Lihlakaniphe especially memaningi amademon ahlakaniphe kabi. Niwabona mayisehlangene abanamandla. Ngenye indlela mayisehlangene emaningi esiwumkhosi. Wayenedemoni lengane kuMichael Jackson njoba wayidansa enza yonke kwakuyileli demon elalimcontrol. Umuntu konomqondo omncane uzothi ayikho lento. Ngisimo sendlela lento engikhuluma ngayo ejule ngayo. Nanokuthi futhi lezi zinto uma zenzeka bhuti zenzeka emfihlakalweni. Yabona nje mina ezingiyithatha ezinto enkulu ukuthi ngimncane kangaka ngibulela izinto ezizimfihlo kanje. Kangangokuba bhuti ezinye izinto uma ngiyibonile ngiyagula. Angifuni ungasho. Ngiyagula kakhulu. Thola kubenze umuthi ngivuke phansi kube buhlungu amazinyo ngenxa yezinto engiyibonayo. Uthola ukuthi ezinye zizimfihlo ayifanele ukubona. Uyayibona lonto. Angazi ngidluleleke angazi noma kunenkolo engifisa ukukhuluma ngayo. Angizukhuluma phela akukho kubi ngayo. Inkolo yama-Muslim. Yangithi inkolo esiyaziyo egcwele umhlaba wonke futhi nehlonishwayo kakhulu. Kune confusing eyokuthi how you notice but esithi ukuthi ama-Muslim makushaya isikhathi sokuthandaza enza sure ukuthi ayavala. Ngisho ngathi uphethe imali engakanani ayavala enza sure ukuthi ayavala because ahloniphani
uNkulunkulu wawo okuAllah. But uyazi ukuthi isulumane malingase lingavali ngesikhathi sokuthandaza kungabola konke ukudla okuphakathi esitolo. Uyakwazi lokho awukwazi. No ngikwazi. Ingakho babona bevala even ngisho noma ungafika nemali engakanani. Ngithimo sokuthi uNkulunkulu abamkhonzayo ubabophile baphinda ngaphansi kwemthetho yabo and uyashesha ukuphendula and futhi akafuni kuphulwe imithetho. Ingakho bengalenzi iphutha. Makushaya isikhathi bayavala benza nje uma ngathi isulumane lingavali ngabola konke ukudla okuphakathi esitolo. Kungabe kusangena umuntu kuleso sitolo. Two futhi nanokuthi baye banotice ukuthi mabe yendlini encane abawusebenzisi basebenzisa uleft uma kade besendlini encane. Into edala lokho bakholelwa ukuthi njengoba nje ngike ngasho ukuthi uSathane izandla zombili uleft. Bakholelwa ukuthi isandla saka left siyisandla esingalungile. Siyisandla sokona ngokwabo. Idesiswayi ke nalena ke lontunjeni ngicela ukuthi ngenxa ke nje yesikhathi ngike ngidlulele kunensizwa eyaqopha umlando ngithi ukukhuluma konke okunye kunensizwa eyaqopha umlando uOlurwan Abbas. Ngiye ngizwe kabanye mabekhuluma ngoOlurwan Abbas bethi wayesigebengu. uOlurwan Abbas wase Nigeria bhuti ngicathi yamazi awumazi. uOlurwan Abbas ubedume ngelika Hushpap. Ngiye ngizwe kunabanye abathi uHushpap wayesigebengu ejoin iqembu leIyaho Boys. Ngithanda ukuthi ngicacisela abantu lapho ukuthi iIyaho Boys akulona iqembu legebengu. Kodwa iIyaho Boys icultism. Ongena kuyo bhuti othi uma ungena kuya kuba nomfundisi endolandela imiyalelo yakhe. Uma ujoyina le cultism wenza ideal ethile bese kutholakala ukuthi uma uneminyaka ewu25 kumele ulale nabantu besifazana abawu25. Bonke labantu besifazana kumele uthola amaphenti abo babo 25 ngaphambi kokuthi uphumelele. Ingakho eNigeria meke watholakala nephinti lomuntu wesifazana ushaya uzubulawe kulelaza ngoba kuyaziwa ukuthi naba nalomuntu osukuthatha ingubo yakhe yangaphansi izinsuku zokuphila kwakhe ziyanqamuka ziyaphunguka ziza kuwena lapho ushawa nokushawa uzubulawa. Baningi kabazamayo begcina bengaphumeleli. uOlurwan Abbas waphumelela yena kangangokuba ubenza iinternational scam. Waze wahamba wayohlala eDubai. Ngikhuluma ngendoda ebidayisa ama-airport ngokungekho emthethweni. Adayise i-stadium ngokungekho emthethweni. Adayisa amahotela ngokungekho emthethweni. Into yakhe bithi muyibuka uyitshela ukuthi ungqo. Into edala ukuthi ke abantu leya muntu benelakhi charm, juju charm abenaye ayithola ngaphansi kwecult okuyiIyaho Boys. Ingakho ekugcineni ngesimo sokuthi abantu baye bethatha izinto kwesinye isikhathi bagcine sebenaka kakhulu imali bekhohlwa izinto zasema-altar abo abenza izivumelwano zabo ngendlela ezinzima ngayo. Then igcina umuntu isithwalo sakhe sesimdayisa kangangokuba saze sagcina simdayisile uOlurwan Abbas wagcina banjiwe ama-Arabian ambamba. Wena bhuti wami Yebo. Ngisibona lesikhathi sethu kanje. Yeah. Into engizoyenza yenza indaba yethu ukuthi senze u-part 2. Nginama questions amaningi amanye angihlalele ayikho inkinga bhuti for wena ikakhulukazi indaba yakho nefamily yakho. Ayikho inkinga I don't think ukuthi khona umuntu okukhonakalayo ukuthi kube lula ukuthi kuhlukane nefamily. Sofisa ukuthi ke sizwe ukuthi kwenzakalani. Ayikho inkinga kwakho nefamily yakho njalo nokuzwa ukuthi ayikho indlela engenzeka ekutheneni ukuthi izinto zibuyele nibe right nomndeni wakho ngoba uma usuhlele nomndeni wakho mfowethu angifuni into yokuthi engathi into right into engekho right. So ufuna ukuthi akukho nathi okusemandleni esingakwenza ukuthi ukwazi ukubuyelana nomndeni wakho njalo. And then bese kuba indaba yokuthi
Yeah, because ngilokhu ngibhizi nginotha la down indaba yakho nenkosazana inkosazana ne Yebo. yes inkosazana and stuff thina mfowethu sazi ukuthi umuntu uphila ngoJesu angazi noma if wakwezwa nje ngomuntu ekuthiwa uJesu Ngiyizwa impela kakhulu bhuti. yes ngoba thina mfowethu sikholelwa ukuthi umuntu uphila ngoJesu kuphela Yebo. and indlela iyona kuphela yokuthi kwazi ukuthi uye emfihlakalweni kaNkulunkulu kaNkulunkulu, it is yebo, through Jesus Christ. Okwenkosazana asikwazi maybe it's your personal encounter esingeke saze sayifaka ebantweni ekuthenini ukuthi bazalwane kukhona into ekanje thina sazi uJesu kuphela. Maybe lokho mhlambe into eqondane nawe kodwa engikholwayo ukuthi phezulu kunjalo mfethu ayikho into engaphezulu kaJesu ayikho into engaphezulu kwezimiso zikaNkulunkulu izimiso zikaNkulunkulu zonke sizifunda ngokuthi sizihlanganise nendodana yakhe okunguJesu uKristu. But nje mfethu ngicabanga ukuthi sisazoqhubeka sizowenza upart 2 walengxoxo yakho ngoba ngiyafisa ukuthi singeneke na deep ngokwempilo yakho nalento yobu Illuminati uintroduce kanjani abantu njalo zonke lezi zinto ubafaka kuzo zona lezi zinto lezi nasekuthenini nje wabe ngi-highlight le ndaba yefamily yakho njalo ngicabanga ukuthi mfethu kusekuningi sazokhuluma but for today ngiyacela nje mfethu ukuthi mhlambe ke siyibambe la and then sizowenza upart 2 abantu bakhaya bazowuthola kodwa nje before sivala ngiyacela nje mfethu ukuthi sithandaze. I feel in my spirit I feel ukuthi we need to pray. I need to pray with you my brother at the end of the day mfowethu uNkulunkulu kwamele ayipreserve impilo yakho kwamele akufihle lilodwa igama lesilazi uthi igama lika Jesu mfowethu uNkulunkulu kwamele akufihle akugcine naphezulu kwa yonke imibuso nakho zonke izinto sokwayibona kodwa ukhumbule ukuthi iyodwa indawo esibalekela kuyona lilodwa igama esilaziyo okuyigama lika Jesu. Ngizofisa nje mfowethu ukuthi sithandaze egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu uzokusiza mfowethu impilo yakho mfowethu izoba right. uNkulunkulu siyamkholwa uzokurestore mfowethu. uNkulunkulu nazo zonke lezi zinto ozibonayo kungafanele ukuthi uzibone uNkulunkulu uzokupreserve even nakuzona. uNkulunkulu akufihle mfowethu. Uyedwa umuntu esimaziyo mfowethu okwazi ukufihla impilo zethu from ubumnyama njalo zonke if kukhona into osayikweleta ubumnyama sukela namhlanje mfowethu siyamkhola uNkulunkulu ukuthi uzokukhulula kuzo zonke lezo zinto. Njengoba ufike la awufikanga ngephutha, njengoba ufike le platform awufikanga ngephutha, njengoba ufike la uNkulunkulu siyamkholwa ikhona into azokwenza yona namhlanje. We'll pray umthandazo ukuthi uNkulunkulu uma kukhona into esanecode, uma kukhona into esakubuyisela emuva lapho uNkulunkulu akwazi ukuthi akukhulule. uNkulunkulu mfethu uzokwenzela umusa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyamkholwa mfethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. But before sihambe nje mfethu ngizothanda ukuthi sithandaze mfethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu uzokwenzela umusa my brother uzokusiza kakhulu uNkulunkulu. Baba wethu engcwele siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngithandazela uNkulunkulu engcwele impilo kwa my brother egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha esivakashele. Siyathandaza moya engcwele uNkulunkulu namandla wamfela uNkulunkulu othu ingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha lithi izwi lakho wabafela bonke ukuba laba abaphilayo bangabe sayiphilela kodwa baphilele yena lo wabafelayo. Baba wethu namandla siyathandaza uNkulunkulu othu ingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha moya weqiniso uNkulunkulu namandla ngiyamthandazela nangobhuti egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla uNkulunkulu oyingcwele sithandazela ukuthi umfihle uNkulunkulu namandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke uNkulunkulu wethu namandla siyathandaza ufihle moyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke awuhluleki wena uNkulunkulu siyakwethemba njalo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha moyingcwele siyathandaza moya weqiniso ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ingcwele baba wethu namandla siyathandaza moya weqiniso ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Everything Almighty God uNkulunkulu namandla that is pulling him down, I pray mighty Father sukela namhlanje egameni lika Jesu Kristu
waseNazaretha, Baba wethu oyingcwele, siyakwethemba ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu namandla, wena ophehlisa imibuso yonke ngegama likaJesu, yonke imibuso yobunyama, Nkulunkulu wethu oyingcwele, sikhulule kuyona, uyasikhulula, usoze wayeka. Nkulunkulu wethu oyingcwele, uthando lwakho siyalibona lusilanda kuphi. Nkulunkulu wethu oyingcwele, la impilo zethu eyibambeke khona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya oyingcwele, I pray for the life of my brother egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza moya oyingcwele, Nkulunkulu namandla, ukuba umfihle umkhiphe kuwona wonke amakhamandelo obumnyama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba weqiniso, Baba wethu omuhle, moya oyingcwele, siyathandaza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu namandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, everything that is pulling him down, we neutralize it in the name of Jesus. Moya oyingcwele, moya weqiniso, Baba wethu namandla, wena okhululayo, wonke amakhamandelo obumnyama, Baba wethu namandla, siyamlanda egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, menzele Nkulunkulu namandla umusa namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Menzele umusa, moya weqiniso, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, mfihle Nkulunkulu wethu namandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Oh, librakadoshetelebehesoya, librakasontokolebrahasuya, labrakoshentelebrekedostokoya, librekedesotalabahasuya. The fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost, in the name of Jesus, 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 we call upon the name of Jesus, the name of Jesus. Igama liphezu wonke amagama, igama likaJesu lona lodwa esilaziyo, lilodwa igama esilaziyo elinikezwe ebantwini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lona lelo gama othe wonke amadolo amasemazulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba, Nkulunkulu oyingcwele, athi wonke amadolo ayoguqa livume leli gama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla, Nkulunkulu wethu oyingcwele, moya weqiniso, moya onamandla, moya wavusa uLazaro kwabafileyo. Oh, Holy Spirit, siyathandaza Baba wethu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Menzele umusa namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Menzele umusa ngegama likaJesu. Bayethe librakoshetelebre edosaya. We thank you, Holy Spirit, in the name of Jesus. Sazi igama likaJesu, yena yedwa ebethelwe, Nkulunkulu namandla, siyathandaza moya oyingcwele. Khumbula impilo kabhuti egameni likaJesu Kristu. Khumbula impilo yakhe ngegama likaJesu. Baba wethu oyingcwele, Nkulunkulu namandla onke, nabo bonke abasesimeni esifana nesakhe, Baba siyathandaza elithi izwi lakho wathumela izwi. Oh, Nkulunkulu oyingcwele, kwabagulayo baphila. There is no barrier, there is no barrier in prayer. In the name of Jesus, mighty God, mighty Father, in the name of Jesus, siyabonga moya oyingcwele, siyabonga moya weqiniso, siyabonga moya wamandla, siyabonga Nkulunkulu namandla, siyabonga ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We silence every spirit that is not of you, oh God, in the name of Jesus. We thank you, Lord. Nkulunkulu namandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, oh Lord. Libra soto celebredia adosaya.
Labrako shentelebredia alosa tekeya. Librako shanteliba asuya. You are touching someone, oh God. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. Under the sound of my voice, oh Father. Almighty God, wonke umuntu osesimene esifana nesakhe siyathandaza ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. Libra soya lida asoya. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Lord. Ngegama lika Jesu. We thank you, Moyingcwele. In the name of Jesus. Zonke ilimi ziyakuvuma ukuba wena uNkulunkulu akekho ngaphezulu kwakho, futhi asoze abikho ngafaniswa nawe. uNkulunkulu awukhathanisana lutho, nguwe wedwa. uNkulunkulu othoyincwele egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Asinayo omunye ubaba, wena wedwa sibalekela kuyo, ulithemba lethu. uNkulunkulu othoyincwele egameni lika Jesu Kristu. Noma sizama ukukhathanisa, sikwazi nokukhathanisa, wena wedwa uzimele ngokwakho. uNkulunkulu oyingcwele uzifungile nangezwi lakho egameni lika Jesu Kristu, wazifunga ngezwi lakho ngegama lika Jesu lilaphila. The name of Jesus. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Siyabonga kakhulu my brother. Thank you so much mfowethu. Sizowenza part 2 egameni lika Jesu Kristu. Khululeka mfowethu. Osho ngayo ukuthi ngicela lo part 1 ungavela ungawufaki. Part 1 uvela ungawufaki ukuze mhlambe siqale kabusha, ngoba cause njengoba ususho ukuthi ufisa nokuthi lazi udaba eyikhona bhuti, angifuni ukudlala ngawe, angifisi ukubuyela emumva ngilambathe ngesimo sokuthi kunzima. Khululeka mfowethu, njengoba usufika endaweni eright kakhulu, uNkulunkulu uzokusiza mfowethu. Khululeka, sizokwenza yonke into ngendlela uNkulunkulu asiholela ngayo. Khululeka mfowethu. Part 1 khululeka, uzosharwa nje kahle, yonke into izohamba kahle. Part 2 futhi nawo uzosharwa nje mfowethu, na yonke into izohamba kahle. Sisazoxoxa nawe mfowethu. Khululeka, uNkulunkulu uzokusiza. Ayikho inkinga. God bless you my brother. Yeah.